abantu. They are grateful Ake for sizwe la themselves. insizwa ukuthi They ibonga need to ntoni. hear what he's thankful for. Yebo prophet ngiyabonga. Fikela cishe sena zafika ufole ekhaya. So prophet ilanga wathi asithenga amanzi. Lawa tuzothandazela ngawathenga amanzi. Uma bengalala endlini ekhwehlela nje umuntu uzophathwa isifuba afike ngamnika amanzi waphuza manje siyalala selala ngathi ingane encane nje kuze kusekuseni. Ugegeza shaya ihlombe. Halalisa Shabamatso. Ngaphinda futhi ngathenga isiwasho khona isiwasho wathi udaseningi ngafike ngathenga sona sisebenzisa ngithe nje ngelinye ilanga ngene emotweni mangithi ngithi ngazoba lento nje ungene ngapha kwesitulo ngathi ngene ngapha kwesitulo nansi polisenja nje nansi. Inkosi ikusise. God bless you. Inkosi ikusise. God bless you. Umprofeti angisebenzi kodwa engizama khona ngayiqamba manje ngale imali ikhona impela andayipheli nje imali akuphelelwa imali ngiyabona. Shaya ihlombe gegeza. Shabamatso. Halalisa. Inkosi ikusise. God bless you. Inkosi ikusise. God bless you.